Dlame baba namhlanje, ne? Azincelisi, ne? Yeah. Sidlala. Manje uzoqeda yini lo? Uyadla lengane. Hawu. Uyadla ne? Iyadlezwa. Uyabona ukuthi uyadla? Uyadla. Manje asedlizwa umuntu omdala yini? Uyadla. Uyambona ngithi ukuthi uyadla. Uzwe ngibuka. Uyadla. Bengithi mina ngifakela imali engane yokudla. Isuke ngingathi faka imali yami yokuthenga into zami noma yokwenzani. Uyabona ngithi ukuthi uyadla. Bengithi faka imali yomntwana yezinto zokudla. Suke ngingafuni leyo mali ukuyithatha ngifake emakhaleni noma ngifake ke phansi kwamakhwapha noma ngihambe ngiyonika abazabantu bakithi. Angithi usho njalo wena ukuthi mina ingane mengicela imali yokudla ngifuna ukuyihambisa endaweni zami. Uyabona ngithi ukuthi iyadla. Kanti manje isixathana sayimo. Iyadla lengane le. Mengabe ufaka imali yokuthi ngithenga amapampers wodwa usukuthi ikaga nje idleni. Kade idlani lengane le. Hayi mazwana. Ungathi mazwana usukuthi idlani lengane ukuthi ubona ukuthi iyadla. Mama usukuthi imali ngizothisa. Naba alanda ngazi ngempela ukuthi iyadla ingane. Uyimpoqo kwesinye isikhathi nje uyazenza izinto eziphoxekileyo. Angazi ngempela ukuthi ngikwenze njani. Mina angazi lo nto uzicabanga kanjani ngempela. Kanti sekwenze njani bangithi? Angazi ngempela uzicabanga kanjani noma nonke ninjengakini angisazi phela mina ngenze njani. Mana kanti lini kusala lami manje? Mengabe ngithi ngicela imali yengane mina yezinto leso ngingacela imali yokuthi mhlawumbe ngifuna ukwenzani futhi ngisuke ngicela imali yengane hayi imali kaNyoko. Eyengane yakho hayi mhlawumbe ingane kaNyoko. Ingane yakho le ukuthi izodla. Uyayibona ngithi ukuthi iyadla. Ngicela singaqala. Yabona namhlanje ngizela ngijabule ngizobona. Liwise lelo phika mase uyagijima fast pace yakho nje uqondise ATM. Idla nayo abantu bakazokubona ungathi ngidla ngikhuluma kakhulu. Angithi abona ukuthi iyadla lengane. Uyimpoqo nje angazi ucabanga kanjani ngempela mina. Angazi ngikwenze njani. Ngonile. Ngikwenze njani? Wona ngokuthi yabona nje kuphatha ukudla kwengane ngabe sikhuluma enye into manje. Ngaba ngikhuluma kanje. Uyimpoqo ucabanga nje kwesinye isikhathi nawe njengomuntu. Sungahlula u50 u60 rand. 60 rand idla. Baba khakakazi akangilobola ngisho ukungilobola. Ekhaya bazi ngisho isenti lakhe. Uhlula u60 rand. Uhlula u60 rand wokondla lengane cha uyimpoqo shema. Uyimpoqo nje madoda noma wonke kanje angisazi. Ayikho imali ini onuqokana wena udlani wena. Ayikho imali ini. Ungangitshenje ngalento lo. Uyabona lengane ukuthi iyadla le. Uyayibona ngithi. Ngicela singaxabani. Ngiyacela nje. Ngilisa kahle phela ingane uma usukwatele ngane. Hayi suka. Idla nawe alonto idla. Azokubona ubaba ukuthi uyadla. Uyabona ngithi uthi uyadla. Uyadla ne? Uzusho ukuthi ingane ikhula kahle. Kodwa uyithengele ukudla uthi. Akusamela kancome yini? Ungancomi, angithi awuyondli lengane. Awuyondli phela wona lengane. Anginamali ngisebenza. Awunamali usebenza ini? U60 rand. Hayi ba alonto yamusu uzenza impoqo ezweni. Ha, ngaphosa unikeza no 350 kanti nibenzani? Siwazwanyusa kwa 37 bona alonto kanti ngicabanga kanjani? Hayi ubaba wakho. Ihle. Ha, uzuwisiphi? Ngiyahlupha mina. Ngengane yakho lengane angiyenzanga ngento. Khuluma kakhulu. Hayi. Uyabalabala. Hayi suka. Hayi. Hawu, kufanele phela ngibalabala. Uzokhulisa ingane. Angiyenzanga lengane ngento, lengane. Hawu. Suthi idla njengoba kwayo. Nawe awumngaka wawudla. Mbheke ungawisiphi. Angithi besijabule sonke. Mbheke.